We guys, sanibonani. Wamantombazane unaye lo mfana lo wakwakwala wasala empilweni yakho wasala uhethekile kangangokuba ufuna ngisho ukuyibulala. Yo, we guys, wozani la hlala phansi ngize nendaba. Angaliwa nomfana esikoleni. Ngifunda ugrade 10. Ngifunda ugrade 10 u8. Ningangijaji ukuthi ngase ngiqomile ngifunda u8 mina ngaqoma ngifike esikoleni kwa6. Ngisakhumbula nokuthi ngaqoma bani ngifuna kwa6 ngisakhumbula ukuthi ngangiqome bani, kwa7 ngisakhumbula ukuthi ngangiqome bani, kwa8 ngisakhumbula ukuthi ngangiqome bani. Yo guys lento yo layelani umfana yo ngizana story sami hlala phansi ke. Okay yimlonya ngidata nomfana ke. Siyaziwa ke niyayazi ke couple mayazi wesikoleni ukuthi nje makwazi ukuthi usibani bani uthanda nosibani manje esikoleni leyo couple le iyaziwayo. Kwakuyimi ke lo nomfana thizeni ngangijola naye. Ayingimthanda komfana bazokutshela nje abathi ngifunda nabo esikoleni babazi ukuthi nje ayibo ngangamthanda umfana wema. Kodwa ngimthanda ke kunjalo umfana ngangayenzi lo nozana impela iseso. Angithi phela thina sasangumhlanga thina ekhasamba sasangumhlanga sifunda 6 7 8 9 angisazi uma ngagcina kwa9 yini angisazi kodwa nje ngathi ngagcina kwa9 ugcina kwa9 noma kwa8 kodwa nje lapho ngangihamba umhlanga mina nekhazini yami ekhaya mina ngikhuliswa ugogo ke guys mama nginaye so ngikhuliswa nje ugogo kwami strict strict nama useyagugile phela manje waye strict ngendlela eyisimanga yo ngisazo ngixoxe nokuthi wangishaya ugogo ongifaka khabo kamfana yezwani ngilale khona ngiselwe siyazi it's a story for another time manje okay ugogo kwami strict sihamba umhlanga ke vele nekhazini yami so akukho lula ukuthi vele mina mangithanda nomfana ngizothana naye bese ngiyovakasha cha ngivakasha ngangijola nje nabo bayazi nabo maye ukuthi bakhona ku TikTok bazokutshela ngangijola nje nabo kuphele lapho ngisho mina kwakunzima ngisho umqabulo lokho ukuthi ngumbulo umunye umfana wambathe ngangijola naye wangishaya ngelinye ilanga esikoleni kubuka izingane hayi esikoleni kwasesiphumile isikole akubonanga zonke izingane kodwa nje khona babona mfethu umfana ngilanda impama njani ngisho ukuthi ngifuna umqabula kodwa kade ngamqoma wema cha guys ngoba sake sagowa njalo mina yo guys ixoxa story ngami nje yabona mina beyingane yabona nje mangikhula bengisila ngazi ukuthi why ngingamithanga ngisafunda isikole kodwa nje bengisile yo wangala ke umfana we guys ngithanda umfana okay sijole nomfana I'm sure sasijola ngifunda u7 no8 akusazi kodwa nje lapho mangijola umfana sivumelana ukuthi okay mangibuye emhlangeni sengiuhamba kokugcina asivumelananga uyena wayengitshela ukuthi cha linde lo mfethu sengilinde isikhathi eside ngithana nawe so mawubuya kulomhlanga lo oya ku awusezobuya kunyaka ozayo nakhona futhi nje angivumanga ayikho ngihambe ngemhlanga okay shama ngihambe ngemhlangeni mangibuye emhlangeni phela kuyazi ukuthi kade beyemhlangeni kuyajatshelwa isikole hayi kusibani bana beyemhlangeni ithombe vele hayi ngihambise sokeni lami ithombe ihambe ziye babazini ngihambise ithombe kuyibabazi engabayishonisa phi ithombe zami mgulu kudundini okay shaphu nginikeza umfana ithombe umfana ke kudlile nje amalanga nje msho 2 days umfana athi ke ngoba kangichazile sisi ukuthi hayi cha sekumele phela manje ukuthi umhlanga uhoxe emhlangeni usunendoda manje ngithi hayibo ubani nalona mangifika ekhaya mina ngitshela usisi wami khulisa sami enclose naye nje kakhulu uxolo asekho enclose naye nje kakhulu ngimxoxa qoyisto ngikhule sinekhazini yami besenza yonke into kanye kodwa umuntu othulayo mina lapho ngiphapha ukufa so benginokuthi mangifuna uxoxa indaba yena bengajoli umuntu ebengishayisa kahle nguye belixoki bengajoli yena mina bengawazi xona indaba zomjolo nxa uthi yena akajoli so bengixana lo ojolayo ngicela usisi wami ngitshela ukuthi hayibo kunendaba so athi uxolo sisiwedwa angakufani impela uwedwa nje uzomthina ugogo kwami ke guys strict ngendlela esimanga kodwa manje besegugile yey ngintshela ukuthi ngimtshela asixolo nje mbhalele imessage uthaba umtshela ha Nkosi igama igama lomfana athi sisami mbhalele
uvumele nje umfana imessage usho ukuthi cha ngeke uzukwazi. Hayi. Umfana ke ngimbhela uhehebe le message engakho. Umfana angarespond ngisho ukurespond. Wayeneconsele isimanga lo mfana ngimazi umfana nengcoca nje. Ngeke ngithola nabafana yebo. Kodwa yabona lo wayeneconza umfana yezwani ngitshela ukuthi impela message wangarespond esikoleni ngakusasa wangiza ukungchecka. Esikoleni bayazi ke ababefunda esikoleni ukuthi nje ngekhathi zoklina vele kumoya amawindeni ngiyacheckwana confirm isikhathi ukuthi uphuma esikole kwenzakalani. Ayikho umfana ngezi ewindini. Second day angeze ewindini. Sorry guys ngiphazamisekile. Okay, umfana angeze ewindini. First day angeze umfana, second day angeze ewindini umfana. Third day ngizwe kuthiwa ayakhona ngizwe ngamahemhem. Umngane wakho nomngane wangixolela ukuthi hayibo mngane uyayibona into kaSibanibani noSibanibani. Lapho umfana akachiza inkulunkulu labo. Wayethi ngisho ehamba esikoleni kwangathi akakwazi ngisho ukunyathela phansi ngendlela ayitshela ngakhona. Yey, ngithi umfana inhliziyo yami ngebuhlungu sengihlezi ngangana ngisho appetite yokudla. Umfana akazange azangitshela ukuthi angisakuthandi, akazange azangitshela ngicela sihlukane. Wavele nje waqonywa esikoleni yaduma irelationship yakhe. Wema iyayibuhlungu inhliziyo yami ngangafuni ngisho ukuya esikoleni. Wema yo mina akazange ngize ngihetheke kanje yawe guys. Akazange nje ngize ngihetheke. So nje yo ngangivele ngicabange nje lezi intombi zakhe engangiyilanda 99 esikoleni. Mina bayazi ke ngitshela mina befunde nami ukuthi mangakuthiwa ngangizwe ukuthi indoda yami ukuthi uqonyiwe esikoleni ubani. Ngangikulanda sisimini. Kulande fresh. Ngizokubuza ukuthi ngokuphela uyazi ujola nami, uthanana nami. So wena wema ngabe ngisangayenza le nto. Washembe. Lawo madamazane mengangibuza ukuthi waphelela laphi nomfana ngabe ngingawaphendula ngithini. Ngitshela ukuthi yaduma irelationship kaGuy. Xahlale yazi uNkulunkulu egazi uhleze necebo. uNkulunkulu uhleze necebo. Ngitshela ukuthi ngavela ngathola iO. Ngathola iO. Yazi guys, esinye story time leso. Ngathola umfana engangimthanda ku. Hey guys, bye bye.